uNkulunkulu akakulonde kubusisi kama kupastor wena ngichannel Africa. Kufanele kufanele ukuthi uqikelele ukuthi uma uyimember ye-channel, first thing first, ungabhala comment section kodwa fona. Make sure ukuthi uyafona ngephupho lakho. Lokho kwenza ukuthi noma kuthiwa ngizange ngimize ku-comment section because of business, kodwa ngizokwazi ukuphendula bona. Sibheke usilindile Mthembu uthi lapho-ke ngibathe ngicinga elokudlwengula kwengane lutho angiliboni. Kanza kwethu bingelela, chaza iphupho lakho phela. Angeke abe khona onke, siyazama small ukuphendula. Yena into efana uyishilo usilindile ngabe uthi sawubona ngicela ukubuza iphupho, ngiphupha ingane yami idlwengulwa. Yabona, period. Number 1, ngokuqondile uma uphupha ingane kuwuphawu olubi uma idlwengulwa, ngoba lokhu kungasho ukuthi kungenzeka kumele uyikhulekise futhi uyiqaphe leyo ngane ngoba isengcupheni yokuthi idlwengulwe. Kunabantu mhlawumbe lokhu beyibuka beyicabangela okubi noma uyabona. Genesis 34:6 uHamori uyise kaShekemi waphumela kuJakobe ukuyokhuluma naye. Amadodana kaJakobe abuya endle esezwile lokho, abantu badabuka bathukuthela kakhulu ngoba ubenze ubuwula kwa-Israyeli ngokulala nendodakazi kaJakobe okungenakwenziwa. 2 Samuel 2 chapter 13:11 lapho ewasondeza kuye ukuba awadle wambamba wathi kuye woza ulale nami dadewethu. Yabona, so bakhona vele abadlwenguli. 2 Kodwa-ke ngokujwayelekile-ke nake singakusho uphupha ingane uphawu olubi uma idlwengula lusho ukuthi kungenzeka kumele usukume wena uyilaphe noma-ke uyikhulekise ngoba ilalwa isilwane esiyingcolisayo okumele nesukume nisilahle. Yabona, Deuteronomy 22:25 kepha-ke uma indoda ifumana endle intombi, indoda iphoqe ilale nayo, indoda ibilala nayo kuphela iyakufa, hambani lahle isilwane-ke. 3 Ngokwesintu kasibheke ngokwesintu, uma uphupha ingane kungawuphawu olubi uma idlwengulwa olungasho ukuthi kungenzeka kunedlozi elingahlambulukile, elingalungile, elisondela kabi ngendlu lapho phezulu lengane. Ufuna nisukume nibheke ukuthi lifunani leli dlozi bese nilungisa. Yabona, okay, asibheke ngokwesi-4. Kuyenzeka uma uphupha ingane kuba uphawu olubi uma idlwengulwa lungabe lusho ukuthi kungenzeka kukhona ukhondolo olwafika ngomuntu owadlula emhlabeni edlwenguliwe kodwa engazange agezwe, ahlanjululwe, kuvalwe lento eyisimo esibuya manje sibe njengomkhokha. Lento ishushike ake nibuke ukuthi akekho yini okulibo lomndeni okungenzeka kwaba nalesimo ngoba ngenzeka sesifuna ukubuya manje ngenxa azange salungisa savalwa lento. Yabona, siyabonga bebelezela. Siwe ni pansi na matulu,